Ukuchitheka kwegazi lethu namhla kuyoba umnikelo ekuvikeleni isihlalo, ekuvikeleni inhlabathi yogogo bethu. Ngoba zolo lokho itulo labakaButhelezi lokuketula inkosi, uSigidi, uShaka kasenza ngakhona liphunzile. Ngakho kulokho angeke beze bephumelele. Angeke sivume ukuthi bethathe ubukhosi siyolwa sinqinqa izandla. Ngoba sonke sozwile umyalelo kaShaka ukuthi okwethu ukubumba isizwe esiyoba inguna phakade. Lokho ke sokubona ngoqhawe, sokubona ngempi esoyiveza lapha enkundleni yempi. Kumele ithi impi yabakaButhelezi mayisibona ibe nedwedwe, ibe nokwesaba mayibona izikhumbi zomkhumbi zempi kaSono. Kuthi nalapho sihlangana lapho sokubhokoda ngomkhonto okugcwala amathafa.